Siphinde sikubingelele kwikhaya TV2. Wena-ke oqalayo ukungena kuleli khasi, siyacela ukuba ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola iy'ndaba njengoba zinjalo. Ingqalabutho ye-MK Party isicacisela ngomlando womongameli we-MK Party uJacob Zuma kusukela bemrecruiter waze wayojoyina i-MK nokuthi baze bahamba baphumela ngaphandle. Mina ngingachazi kakhulu, awuzweleke le ngqalabutho le izichazela ngokwayo. Ufuna ukuyilanda lapho kuqala. Abantu abazi ukuthi uJacob Zuma wathi njalo uMandela wathi mayeboshwa wathi efika eRobben Island wafika sekunoJacob Zuma eboshiwe. Abantu abakwazi lokho, kufihlwa ngamabomu lokho. Nani ngiyacabanga beningakwazi lokho. uJacob Zuma uboshwe ena 17 years. Eboshwa ukhona insizwa kwaMkhwanazi la kwadlangezwa okwakuthiwa uRiot Mkhwanazi. Babe baningi bezabalaza bekuma trade union bekuyo yonke into le njengalento nje bevele bayiqoqa nje beyabafana bayibancane balwela umzabalazo. iANC vele yona yayisikade isisedingisweni ngalesikhathi isanda kuvala umlomo. Ivalwe phela iANC ngo1960 umlomo. Baqala ke abafana abancane bafudumala beshiselwa igazi. Jacob Zuma kwasuka lapho ngo1961 barecruitwa bajoyina umkhonto wesizwe eneshumi leminyaka neminyaka u7. Basuka beyigroup of 51 bethi beqa umngcele bayothola enye training sebeqeqeshiwe beqeqeshelwa ngaphakathi. Bahamba bathe mabefika eNorth West endaweni ekuthiwa kusezirious, kanti impimpi ngoba zayihlale zikhona sezibamba impilo, baboshwe endleleni amabhomu. Baphunyuka abanye kodwa iningi labo baboshwe. 61 ngo62 bagwetshwa bamgweba 11 years uJacob Zuma nabanye bohlala eRobben Island. Khumbulani phela ukuthi uMandela ubanje ugwetshwe yena ade suke waya eAfrika eAlgeria eyoqeqeshwa eqeqeshelwe ukuthi uzobuye ezoqeqesha amasosha eMK wabuya wezoreporter ngo62. Niyangizwa ngithini? Ngo61 umkhonto wesizwe sukhona. uJacob Zuma sejoyinile. Ngo62 uJacob Zuma uyafahlala, uyagwetshwa. Ngo62 eyophela uyafahlaka uMandela, ehlala u62 ahlala u63 azogwetshwa ngo64 uMandela. Already uJZ usengaphakathi eRobben Island. Uma efika uMandela begwetshiwe ngo64 begwetshwe ukuthi bazo isigwebo sentambo, bafika sokunalabafana abancane ngaphakathi. Bona bagwetshwe 11 years. Into yenza ukuthi begwetshwe kanjalo Jacob Zuma abatholakalanga nalutho, kodwa babegwetshelwa nje ukuthi leli ibutho labo lilwela ukuwisa uhulumeni wabelungu. Yikho nje uMandela athi mayefika eRobben Island wafika uJacob Zuma sevile sigwetshiwe esayisiboshwa. Eneminyaka emibili egwetshiwe uJacob Zuma ugwetshwa uMandela. Wasidonsa-ke isigwebo sakhe uJacob Zuma. Uma ephuma uJacob Zuma u73 akazange ehlale eSouth Africa, wathi nje quba bathi bemrelease wanikela ekudingisweni eyojoyina umkhonto wesizwe eyoqala lapha wegcine khona ukulwela inkululeko. Njengoba ehlalile nje uMandela waze wazophuma zolo lokho uphume abanye benisebebhekile. Walwa uJacob Zuma unamabutho-ke awayenawo-ke emkhonto wesizwe wanikiwe awayelwa phakathi kweMozambique neSwazini. Lesikhathi amabhunu njalo ehlale emngceleni, abanye babona edlula nangey'timela amabhunu ebhekile, sasiwabona nathi. Sathi masifika nathi ekudingisweni sathola ukuthi hayibo
ibambene impi lapha kodwa abantu abatshele ukuthi uma ukhuluma nge-ANC uboshwe. uJacob Zuma ngendlela akafika ngayo afika wajoyinana noChris Hani bahlangana eDingisweni. uJacob Zuma uphethe amabutho angena ngeSwaziland nangeMozambique. uChris Hani uphethe amabutho angena ngeBotswana nangeLesotho kuhlasela iSouth Africa. Abanye abantu bethu babebanjwa beboshwa, abanye begwetshwa intambo. Abantu abafana no-Andrew Zondo nje bagwetshwa intambo, noSolomon Mahlangu bagwetshwa intambo. Kwakuwamasosha omkhonto wesizwe ayelwela ukukhululeka komuntu omnyama, hhayi i-ANC noma i-Communist Party noma i-Coloured Congress noma i-Indian Congress noma i-SACP2. Kwakukhulula umuntu omnyama. Zahamba-ke iy'nsuku, sothola isikhathi ngimtshele ngelinye ilanga, zahamba iy'nsuku zaze zazofika ekutheni-ke amabhunu ngendlela ayebhilide ngakhona amasosha omkhonto wesizwe emngceleni nakongwavuma lawo ephethe uJacob Zuma. Kwasayinwa into okwakuthiwa yi-Komati Accord, yasayinwa ngo-1986. Yayichaza ukuthi uhulumeni waseMozambique phansi kaMashele makaxoshe i-ANC eMozambique noJacob Zuma, ngoba amasosha omkhonto ayelapha bebengakwazi ukumbamba uJacob Zuma noma bethi bazamane. Indlela akahlakaniphe ngayo akekho umuntu owayekwazi ukumthola. Ayihlaniphile le ndoda. Kwafika isikhathi-ke sokuthi-ke nangempela, ngoba kunebutho eMozambique okwakuthiwa iFrelimo elalingaphansi kaMashele elalilwela inkululeko, lilwa nebutho okwakuthiwa iRenamo. iRenamo-ke leli butho elenza njengoba uButhelezi wenza, kwathi makuliwa nabelungu lona laba ngabelungu. iRenamo le yayisaphothwa amabhunu ngey'khali nangayo yonke into. Athi abelungu, uma ngabe Mashele ufuna siyeke ukusaphotha iRenamo, xosha i-ANC eMozambique noZuma. Nangempela kwasayinwa into okuthiwa yi-Komati Accord, eyasayinelwa ukuthi ngoba uZuma indlela oyenze ngayo kwakubonakala ukuthi iSouth Africa siyayithatha namabutho akhe. Bamxosha eMozambique, ne-ANC yaxoshwa. Kwafuneka ukuthi be-retreat-e eMozambique, sisuke siye ngapha komaTanzania, e-Angola, ubuyele eZambia nako-Uganda, amasosha e-MK. Kwasho ukuthi leyo nto leyo ayenzi lutho. Athe amabhunu mayeqeda nje ukususa uJacob Zuma angene eMozambique, bamtrap uMashele, badubula ibhanoyi lakhe ephakathi wafa, ngoba amabhunu angeke kuxolele umuntu omnyama noma ngabe ungawampimpela kanjani noma ungawasaphotha kanjani, kodwa uma wake athola ukuthi wena unomqondo ukuthi awafuni ulwa nawo, ekugcineni ayokubulala nabelungu banjalo. Washona kanjalo-ke uSamora Mashele, hhayi ngoba weyimpimpi yamabhunu, wenza into embi, wajikela umzabalazo wabantu abamnyama, waxosha i-ANC eMozambique, waxosha amasosha omkhonto wesizwe eMozambique, wavumela ukuthi kusayinwe ilokungani iKomati Accord, le eyayinikezela amabhunu ukuthi engene eMozambique, athe mengena ambulala. Sikuye-ke lokho, sokuxoxa ngelinye ilanga. Kwacaca ukuthi kufuneka kube ney'ngxoxo manje. Amabhunu ayabona ukuthi wonke amazwe abephethwe abelungu e-Afrika, abantu abamnyama sebewine okungangokuthi sokusela iSouth Africa manje neNamibia. Yingakho nje la mazwe wonke, ngizocela ukunibalela ukuthi e-Angola kwakune-MPLA eyayiphethwe, egcina iphethwe ulokungana Eduardo dos Santos. Kwakwe-Agostinho Neto. Kuthi eMozambique kube ne-Frelimo ebiphethwe uSamora Machel. eka-Monrad, Eduardo Monrad. Kuzothi eNamibia kwakuyi-South West Africa, kwakune-SWAPO eyayiphethwe uSam Nojoma, abanye bolikhumbula nje igama. Kuthi eZimbabwe kube nezikaJoshua Nkomo noRobert Mugabe, iZAPU neZIPRA.
lesiZanu PF manje. Wonke lawo maqembu bese kuthi eSouth Africa kube ne-ANC eyayilekelelwa umkhonto wesizwe ekukhululekeni. Wonke lamaqembu lawa amasosha akhona ayenza nawo umbimbi lokulwa ekhulule wonke lamazwe. Umkhonto wesizwe waba involved kuwo wonke lamazwe o-Angola, o-Mozambique, o-Namibia, o-Zimbabwe, ise-Rhodesia ukuthi kukhululekwe. Inhloso ukuthi mase beqeda ukukhulula wonke lamazwe, mase siqeda ukuwakhulula bese siyahlangana-ke seqe umngcele simashe singene eSouth Africa. Ezinye-ke zezinhloso zoChris Hani noJacob Zuma-ke lezo.